Mjolisi nengane kaMgqumeni ULusanda sebexabene kube ngalele lapho ngamukele kule emakhaya Esimanzonzo lapho kulethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi mbule emakhaya ke isikhathi Maskand ukudonsa indaba zokuthi abantu abaningi emva ukuthi ungempela beyithakaselile lezi indaba zokuthi uMjolisi kanye nengane kaMgqumeni ULusanda bazohlangana benze igroup etsha. Le group besibizwe ngegama lokuthi ubuhle bedlamanzi. Kodwa indaba ngempela ke engenayo manje njengoba ngiyithole ngomthombo osondelene nalabo baculi bobabili. Indaba evela zokuthi bobabili laba sekukhona uqhekeko olube khona ngempela. Sekholela ukuthi lezi ngoma ezintathu bese bekhiphi lapha e-studio eseThekwini kume okwamanje. Indaba futhi evela zokuthi uMjolisi usethathile leli qembu ubuhle bedlamanzi usezokhipha yedwa ngeke sayifaka ingane kaMgqumeni. Izathu ngempela esitholayo zokuthi uMjolisi uyakhala ngezwi laletsizwa le ezala uMgqumeni ULusanda. Sokhumbula ngempela ukuthi uLusanda usanda ukukhipha ngempela ialbum lapho beyibiza khona ngabadlwane bebhova. Kanti la emculweni phinda azwe futhi ngokuthi uyibhova elincane. Athi kule album le kade behlanganiswe ingqwele endala yena uMdumazi uyena ngempela beproducer le album noma leli qembu elaziwa ukuthi ubuhle bedlamanzi. Mbole emakhaya ke wena ngabe uthini? Awulale nathi ingoma yabo bobabili lapha bebehlanganisa khona ingoma mase ungena comment section sizwe ukuthi wena lolu daba ngabe ulibona kanjani? Ngabe vela bengumele uMjolisi eshiya ingane kaMgqumeni ngenxa yokuthi ayikwazi ukuhlanganisa ingoma kahle. Bukele emakhaya ke Esimanzonzo akehlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Uhlale ekhaya lebalisa ethi themba lami ekhaya themba lami ekhaya themba lami ngikhumbule ujabula yazi ngiyafisa ujabula yazi ngiyafisa ujabula lelo pente alkomi nami ngiyafisa Thank you.